Sanibonani ba? Yebo sanibonani. Njani ba? Hayi siyaphila. Siyaphila cha. Sithi nje siyadlula sisenkonzweni yesabatha. Siyabuka kuyaphithizela abanye bayahlobisa. Kuhle kunje akubukeka kunobumnandi kukhona sesithi asicela ubaba ukuthi mhlambe asibikele ngalobumnandi esibukayo. Lapha kusedolweni Mpanteni. eGoli. Ethempelini sesanda neso. Umshumayeli uqaba lokhulumayo obekwe inkosi uNyaziso khona la. Namhlanje usuku lwesabatha namhlanje. Kukhona amakhosi azofika nje. Kunesipho engizosenza engisenzela amakhosi. Egameni loNyazi ngoba amakhosi athunywa uShembe. Manje ngeke ngabuka ukuthi uShembe uyawathuma kodwa imoto ahamba ngezimoto zawo ngase ngithi cha angiwathengele imoto special. La khona amakhosi azohamba mayiwathuma ubaba endaweni athatha imoto yawo. Isipho sawo ke iyo nje le imoto esibukayo. Imoto lena isha nje qheke ayikweleti ayina installment. Isipho nje sabo lesi engizosenza. Nami ngithathe isibusiso izulu la ekhaya awazi ukuthi uzolingena ngani. Kuyasho njalo ngoba lapha sisemhlabeni umhlaba lo owezona. Hayi siyabona phela cha kujatshulwe kuhle. Amakhosi ayeza asuka le kubaba. Awu siyabona. Athatha la sipho sawo. Awu siyabona. Esanda leso thempeli ngaphansi kaMshumali Mhlaba uDr. X lokhulumayo. Awu siyabonga ba. Lokho. Yebo. Sawubona ba. Yebo ba. Ninjani? Hayi siyaphila njani? Cha baba akukho lutho. Sesike sakhuluma nomshumayeli lapha phambili. Wayesebika ngoba besibuka kukuhle kuphithizela. Sisithi mhlambe nakhona nongakugcizelela ngoba kushilo ngomcimbi khona namhlanje. Akukhona impela. Ungakusigcizelela. Njengoba ubona la kukuhle kanje la ekhaya kulungiswa sekukhazimula kanjena njena. Kuzofika amakhosi esizwe. Umshumayeli umema amakhosi ukuthi efike la ekhaya siyawahlonipha kakhulu amakhosi esizwe. Ngoba ngisho uShembe efika kwathiwa uyofikela emakhosini. Manje amakhosi into ephambili kakhulu lapha nomshumayeli uyasifundisa ukuthi amakhosi iwona kufanele siwahloniphe kakhulu leli bandla. Nje namhlanje kunomcimbi wamakhosi. Umcimbi wamakhosi namhlanje. Umayelana nani lo mcimbi wamakhosi? Lo mcimbi wamakhosi umshumayeli uhlele isipho. Mhlawumbe isipho singasibona nje isipho. Ungasibona isipho kanasi. Yiso lesi simboziwe sihlotshisiwe. Lokubona ngena kunjena nje amfuni ukukhuluma ukuthi yini. Kodwa ilento emboziwe. Kodwa khona indaba enkulu la. Baba siyabonga kakhulu, siyabonga. Siyabonga. Sesizohlala njenge nathi sibukele kuzeke. Wonke umuntu umukelekile isisiba sikaShembe. Baba. Amen.
nesandla neswe. Ake sihlale phansi ke manje silindele isibusiso ke manje. Sihlale sizothe. Sithi xwaka sonke. Angithi sonke silindele isibusiso. Sithi nje xwaka sonke. Nami njengomntwana ngenkulu inhlonipho sengizodlulisela umbhobho emakhosini ukuze sitamuze ibusisa ibonge inkosi nabezitha. Manazaretha ingcwele. Libandla lonyazi bezulu. Amen. Sanda nezwe senibingelela futhi. Amen. Ngenkulu injabulo nangenkulu intokozo ngithi angiphakame bavangeli benkosi, ushumayeli wenkosi, bashumayeli benkosi, bakhokheli abaphathi nanonke libandla inhlayisuthi umama uNgudlungulu amakhosazana kithi kuyintokozo enkulu ukuthini ukuba la namhlanje. Umuntu ujabula kakhulu ngento ayibonayo enhle eniyenzayo ngaphansi kwegama lonyazi lwezulu. Njengoba umshumayeli eshilo ukuthi lokho akwenzayo ukwenza ngaphansi kwegama lonyazi lwezulu. Uthenge le moto ehlangene nani njobe eshethi umshumayeli yena wala isanda nezwe konke akwenzayo ukwenza kanye nani. Sengamakhosi ke ngizobonga kodwa ngizofisa namanye amakhosi akhulume ayibonge lento ngoba bangcwele indlela esikhuluma ngayo ayifani. Kufanele sonke nizwe uma sesibonga ukuthi sibonga kanjani. Umuntu ujabule kakhulu. Umuntu wenza nomdansi into angayazi kodwa uyenzeka ke ngoba sijabule namhlanje. Ngakho ke Manazaretha egameni lenkosi yethu unyazi bezulu uNkulunkulu wethu wasebuhleni ngithi kunina nonke uNkulunkulu anibusise. Bantwana bahle bokhonza unyazi zindlamafa zezulu. Nindlamafa nazezulu. Ukuba nizona indlamafa ngaba yikho into enjengana le. Njengoba inkosi seyikhulumile sonke sihamba kulo magama okubonga sifikele na isibibithwane sokuthi asibuye sikhale ngoba into enhle kangaka khona bazoyihumusha kabi kanjalo. Khona bazoyihumusha kabi njengoba nenza nje anisithengi anithengi inkosi ubhala mangetha anithengi umnguni kodwa nithi lamakhosi alandela ushembe uhleze wadinga noma ngasiphi isikhathi nithi bandla lasesanda nezwe nami umjikelezo wokujikeleza noJehova. Phela amakhosi aphi uqamba umjikelezo nje lo ukujikeleza noNkulunkulu wethu lapho ekhona. Siyabonga kakhulu Manazaretha asazi into enje ibonga kanjani kodwa uNkulunkulu okwazi ukubonga abantu ababisibusiso. Sicela ke namakhosi esiphethe umsebenzi wawo esihleze ehlaleni zawo esimbethele ingubo simbathele wona lapho ekhona emoyeni ephambi kaNkulunkulu aguqe nawo anicelele isikhulu isibusise. Inkosi nibusise. One by one. Into enje Manazaretha angazi ukuthi ngingayikhuluma ngithini sibonge sithini njengoba eshuma ngethe kuze kufike ngisho inyembezi ngoba cabanga ukuthi naboqala ukwenzela amakhosi into
enhle kangaka landela ushaya unyazuluzo. Manje nithi asimlandele ngalo mjikelezo ushembe. Manje senizosibona nje la sikhona nonyazi phezulu. Sihamba ngawo lo mjikelezo. Ngoba lushilo unyazi. Luthi yebo hlenge into enhle kangaka esiqalayo ukuyibona. Ngiyazi ukuba bekuyezinye izikhulu engizisho bezizothi bekufanele ngabe uthendele mina ngedwa mshumane. Manje usifundisa uyashumayeza ukuthi asihlale singamakhosi sibambene sithele. Singehlukana. Intshumayelo enkulu le ngoba sobe silandela unyazi lwesuku. Manazaretha Shabada siyabonga kakhulu bashumayeli bavangeli. Anolishumayeli ivangeli nje lihle limnandi levangeli. Manazaretha siyabonga sibonga ngaphezulu kokubonga siyacela uNkulunkulu. Ukhona nabaphonsile uPetrol nabo sebebhaliwe ukuthi hawo nabo seyila igama labo selikhona lapha kuya lokubhuku. Kade ngimhleka uMnguni uneyimoto ezinti noma ngethe. Ngiyambuza Mnguni njengoba imoto zakho zintsha kangaka nje wayigcina nini uyibona lokubhuku original? Vele imoto entsha iphumi ungayithenga ngacash nenalento lokubhuku siyazithenga kodwa isala khona ebank. Yes, sibone kuyimoto namhlanje asibolekiwe sihamba ngokufenke nje ngokuthi sithanda unyazi. Uyabona abantu abathanda unyazi ukuthi into ezinhle ziyaya nakubona. Kuphela besingabazeka bengekwenzeke lokho ngoba bezobusisa ukuthi bahamba kanjani. Angathi banebatha nje ngeke. Ngoba siqondile ukuhamba kwethu sihamba unyazi sithunywa unyazi akukho la singayikhona. Nganazaretha kufika inyembezi. Ngakho ke siyabonga. Inkosi inibusise.
kulo muntu. Ilizwe kahle siqala nje ngene. Mayiqala nje mangene singena thina sonke futhi asisafuni ukudlala amaphezulu. Mayiqala nje mangene. Basesandanezwe siyabonga kakhulu sibongela amakhosi ethu esawaphiwa umvelqamo. Bafowethu nalala khona nalisala khona mphakamise ushwabana yaqala lenkonzo ukuthi umshumayeli nebandla afune ukuba uNkulunkulu asibusisa siphi igidigidi zezibusiso. Kuyaqala nxa ukuthi umshumayeli acabanga indaba ukuthi amakhosi akufanele ukuthi ahambe ngenyanga. Nkosi ibusise. Elizwile. Babathi singahlala kuze fonelana isabatha phela ihlamba. Akubakwethu-ke amakhosi ngoba nawo bayisuka azophinde emuva khathele asiwavuleleka amakhosi.